Sanibona, phinde nibingelele nje futhi namhlanje ngalethuba ngalomzuzu ngaleli hora. Sibonge umnini mandla wonke oluthando, ongamandla, oyinsindiso, owugqozi, owukuphila, owukhanya ebumnyameni, owukuthula xokozeleni, oyiqinisa emangeni, ongumzali kwezintandane, ongumyeni kubafelokazi, oyikho konke kwezimpofana, oyikho konke kukho konke kubo bonke ngaso sonke isikhathi. Bantu baNkulunkulu, lapha emhlabeni sijongiwe, sibhekiwe, sigadiwe, sihleli nawo wonke ama-entities akhona ongawacabanga. Mhlasimpe wena la uhleli khona uhleli nalonke uhlobo lomoya, lo okhonzayo noma lo owudumisayo ngalezi zinto ozenzayo usuku nosuku, ihora nehora, umzuzu nomzuzu, noma lapho uhleli khona noma ukwenzayo uhleli nemoya thizeni. That is why kufanelekile noma kuqikeleke ukuthi ngaso sonke isikhathi uhlale udumisa, uvuselela umphefumulo wakho. But umbuzo uthi umphefumulo wakho uvuselela ngani? Uvuselela ngobani? Uvuselela ngayiphi indumiso? If uvuselela ngendumiso yegospel, then uzobiza ama-spirit wonke ahambelana negospel. If uvuselela umphefumulo wakho ngomculo wamaskandi, ubiza wonke ama-spirit alezi zimongela abazishoyo nazo zonke izinto ezisuke zikhona. If uvuselela umphefumulo wakho nge-hip hop, ubiza wonke ama-spirit abo bonke orikiriki nabo bonke abenza imimoya abenza imvumelana nale mimoya abavumelana nayo. So all those spirits uyawabiza, uwasamane, uwacommand bese sondela ahlale eduzane nawe. If ulalela imculo yo-Beyonce, wonke ama-spirit abawakhonzayo azohlala eduze kwakho, because everything lapha emhlabeni inge-influence. Everything lapha emhlabeni inge-influence ukuthi wena kuzodlulisela omunye nomunye adlulisela omunye, because impilo it's just like i-relay. Unika lo nalo agijima aphinda nike lo, nomunye agijima aphinda nike lo, aphinde nike lo, kanjalo up until kuze kufike ukuphela kwezinto zonke. So bantu baNkulunkulu, okubalulekile okusemqoka amazi nje uNkulunkulu awatshela inhliziyo yami namhlanje ukuthi azi ukuthi uphilelani lokho okuphilelayo ukwenze. Azi ukuthi uphilelani lokho okuphilelayo ukwenze. Sazi ukuthi kuzona zonke izinto ezikhona lapha emhlabeni wena ulandela kuphi, wena ulangazelela kuphi, wena ujonge kuphi, yipi end goal ofuna ukufinyelela kuyona, yipi destiny yakho, uzalweleni lapha emhlabeni, kumele wenzeni, kumele uphile kanjani, ukhulume kanjani, uhambe kanjani. Kodwa ufuthi uma isithunywa sikaNkulunkulu lapha emhlabeni, impilo yakho ayizohamba ngeprogram yakho, ayizohamba ngendlela yakho, ayizohamba ngoplana kwakho, ayizohamba ngokwenza kwakho, because wena ungaplana yonke into ongathanda ukuyiplana, but uJehova uyadecide. Uyena uthatha isinqumo, ngiyaplana namhlanje ngifuna uhamba ngedolobheni ngiyothenga ukudla kanje uNkulunkulu adecide ukuthi no ungahambi namhlanje ngoba khona abakuhlelela ukuthi bakubambe inkunzi lapha edolobheni, uzolahlekelwa yiyona yonke imali yakho. That is why bantu baNkulunkulu kubalulekile kusemqoka ukuthi siqikelele ukuthi sakhe ubudlelwane nomoya weqiniso ozoba usizo kithi. Awukho omunye umoya weqiniso ngaphandle komoya kaNkulunkulu, awukho omunye umoya weqiniso ngaphandle kwaKristu Jesu, ngoba usho njalo encwadini kaJohn 14 ukuthi mina ngindlela neqiniso nokuphila, akekho oza kubaba ngaphandle kwami. Akekho nengempela bantu baNkulunkulu oya kuNkulunkulu ngaphandle kukaKristu Jesu. So yena kuphela ongumoya weqiniso ongakwazi ukuthi akusize, ongakwazi ukuthi akulekelele, ongakwazi ukuthi akubonelele indlela yakho yangakusasa ukuthi hayibo khona into ezokwenzeka. Enze isiqinisekiso sokuthi awunyakazi inhlobo, enze isiqinisekiso ukuthi at least uba late kuleyatekisi, ngoba leyatekisi liyana izoshayisa yena ebese kufa bonke abantu, nawe ubuzobalelwa phakathi. Enze isiqinisekiso sokuthi awungeni lesi sitolo ngoba leya ATM uthi uzama ukuyisebenzisa khona umuntu omile lapha yana ozama ukubamba inkunzi, ozama ukwenza something, osewucuphile loya mshini loyana. So umoya kweqiniso, umoya kaNkulunkulu, umoya osisizayo, umoya osithandayo, athi ngimile ngasemnyango ngiyangqongqotha, ilona leyo ngivulela ngingene, ngiyakungena ngihlale naye ngidle naye. So zazi ukuthi uphilelani lapha emhlabeni bese uyakwenza lokho ukuphilelayo. Sihlukahlukene singabantu, khona ophilela iy'ngane zakho uthi mina sengiphilela nje ukuthi nginakekele iy'ngane zami. Khona ophilela umyeni wakhe ethola ukuthi akanayo abantwana, philela ukuthi nginakekele umyeni wami ngiphi. Khona ophilela umndeni wakhe, unosisi nobhuti sengiphilela bona, ukusebenza kwami ngisebenzela bona. Khona ophilela abazukulu bakhe mawugogo, khona u-anti umalume ophilela. Zazi ukuthi uphilelani, because the more ungazazi ukuthi uphilelani, that is the more impilo yakho izonhlanhlatha, uzoyishaya entangeni, uzoyishaya emahlathini, uzoyishaya indongeni, uzoya le. Impilo izokuthatha ikubeke, ikuthatha ikusakazi, ikuthatha ikuginqe, ikuthatha ikwenze yonke into. Why? Because awuzazi ukuthi ufunani, awuzazi ukuthi uphilelani, awuzazi futhi ukuthi uyophelelaphi. And la izokusakaza khona ikushonise le, ila khona izokulimaza khona futhi iphinde iqede ngawe khona lapho. Zazi ukuthi uphilelani, zazi ukuthi uvukelani, zazi ukuthi kumele wenzeni usuku nosuku to reach that goal.
iba negoli usuku nosuku ukuthi namhlanje ngifuna ukurisha le goli, mhlawumbe ngifuna ukucenta indawo engaka, mhlawumbe ngifuna ukupheka kanjena, namhlanje ngazuthi nje ngalala ngizojiqa nobhotshisi, yabo namhlanje ngazuthi ngenza ukuthi, namhlanje yabo emsebenzini ngifuna ukurisha i-target enkulu. Ngiyazi ukuthi ngijwayele ukuthi ngisebenze 3 hours kodwa ngifuna ukusebenza 4 hours. Ngifuna ukuthi ngim-impress umphathi wami, ngifuna ukuthi lapha esitolo ngiba-impress ama-customer khona ngizothola amathiphu amaningi. Ngifuna ukuthi yabo esikoleni namhlanje ngifuna ukuthi uthisha ngiphakamise esandla. Ngifuna ukuthi yabo esikoleni namhlanje njengoba nje kuyobhala i-test ngifuna ukuyi-aima, ngifuna ukuyi-ace leyo test, ngifuna ukuyiphasa ngamalengiso. That is why ngihlala ebusuku kuze kushaye 2 ekuseni ngifunda ngiyimisela because ngifuna ukuthola lokho. So zazi ukuthi uphilelani bese lokho okuphilelayo bese uyakwenza, ngoba lapha emhlabeni sonke singabantu sivukela something. Ukuba ufuna ukuphila ngabe uvuke, ngabe uyahlala nje ulale whole day nangakusasa kaze kuze kuyophela ngawe. Kodwa ngenxa yokuthi uyakuthanda ukuphila, that is why uvuka uhambe uyosebenza uyolanda isinkwa lapha kwaMlungu, ufukuze kungemnandi kubuhlungu, ufukuzela lesinkwa sokunika amandla. Lamandla lawa azokwenza ukuthi uphinde uqhubeke ushone khona uthole konke okudingayo nokuzokujabulisa at the end of the day. Because usebenza, abanye badlala itokfela, abanye bayabeka imali, abanye benza njani, bahlangana kancane kuma kumcimbi, siyahlangana siyajabulisa nani basebenzela lokho, because lapha emhlabeni the only thing ebalekile ilezi zinto ezimbili, ukuthula nenjabulo. That's the richest person lapha emhlabeni onalezi zinto ezimbili, ukuthula nenjabulo. Ngiyaphinda, ukuthula nenjabulo. Akuyena umuntu onama-digits awu-9 ebhenki onemali yonke o-Elon Musk kanje, cha. But umuntu onokuthula nenjabulo, and lezo zinto ayisatholakala lezi zinto ey'phathekayo, because injabulo lapha emhlabeni eyomzuzwane yesikhashana. Uma ngathi injabulo ngokudla kuzophela, ngathi injabulo ukuhlala abangani bazophinda bangishiye, ngathi injabulo mhlawumbe iy'ngane zami zokhula zingilahle, ziyokhula zikhethe impilo yazo. Mengathi umjabulo ngomndeni wami kuningi. Injabulo yangampela abantu bakaNkulunkulu itholakala kuKristu Jesu. Yena oba nawe ekuseni, emini, entambama, ebusuku, ulele, uvuka, udla, uhamba, usenqoleni omlilo, wenza ini, usuke nawe njalo. And uNkulunkulu okuthula, akahlala endaweni enomsindo, akahlala lapho kuxokozela khona, akahlala lapho kunesixhwanguxhwangu khona. uNkulunkulu okuthula, uNkulunkulu othando, uNkulunkulu osizo, uNkulunkulu wethemba, uNkulunkulu nomusa, ongumalusi omuhle omnene. That is why umalusi omuhle wezimvu, ngoba izimvu ziyamlalela umalusi, ziyalizwa izwi lakhe. Lapho eziholela, lapho ezibiza ezisa khona, uNkulunkulu onjalo wabantu bokuthula, ngoba naye ungokuthula. Ungathi ulingisa bani if ungalingisa umalusi wakho? If ungalingisi lo okholelayo ngoba uyena okholela endleleni, ngoba uyayazi indlela, ulingisa bani pho? Lapha emhlabeni ayikho into ebalulekile njengokuzazi nokuziqonda nokuhlakanipha. And the only way yokuthi uzazi ukuthi ufunde ngawe somewhere, njengoba yonke into lapha emhlabeni inemanual yayo, yonke into efikayo inemanual yayo. Lelo pheshana lelo mawuthenga i-TV ingqovu elibhala umanual, bhaliwe ngayo ukuthi isebenza kanje, iplakwa la, ubeka kanje, uyisetapha kanje, zonke izinto. Yonke into, even noma uthenga uflower lo wokubhaka, ubhaliwe wonke ama-description ukuthi uzofaka iy'nkomishi ey'ngaka, yonke into ibhaliwe nemanual yayo. Guess what? Imanual yakho wena muntu nansi iBhayibheli, izwi kaNkulunkulu, ukuthi uma ungalifundi awazi lutho ngawe, awazi ukuthi uzalelweni, awazi ukuthi uphilelani, awazi futhi ukuthi uyophelelaphi. Sorry. Kuzona zonke izinto abantu baNkulunkulu ngaso sonke isikhathi, zazi ukuthi uphilelani, ebese lokho okuphilelayo ukwenze usuku nosuku. Makuthi uphilela abantwana bakho, angithi uyavuka ekuseni uhambe uyosebenza, shona khona. Kodwa mina ngifuna ukuthi ukuphilele okuyisimemo nje, izindaba ezinkulu ezimnandi zombuso wezona namhlanje mina, ukuthi masiphilele uJehova, ngoba uyena ophethe ukuphila okuphakade. Angithi siyakuthanda ukuphila, siyakuthanda ukudla. So ezinkulu ezimnandi indaba zombuso wezulu namhlanje, sithi bantu phendukani, ngoba umbuso wezulu ususondele. Nihlengwe nisindise nibhabhadise, ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufile, kanti nokufa kuseduzane kakhulu. Ungakuphuca leli thuba leli lokuphila. So zazi ukuthi uphilelani, philela ukuthi uthole ukuphila ongunaphakade. Ngithi azana noKristu njengoNkosi nomsindisi, uvume izono zakho, ubhabhadise, ungena emanzini emfuleni ahambayo. Uthi mase ukwenzile lokho